ibaleke kakhulu ukuthi njengoba ngiwumongameli wamabhinca mina abengayimisele ngokukhuluma ngento eziningi isikhulukazi udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi kodwa ngiyithole sengiphoqeleka ngiphoqa umphakathi ukuthi umphakathi bathi mongameli you are the voice of the nation therefore speak about izinto ezithinta umphakathi njengamanje kodwa ngase ngithatha isinqumo sokuthi njengoba ngise Cape Town besiqhubeka nezinhlelo esiqhubeka nazo angikhulume ngalento angikhulume futhi esidlekeni sezitha zethu singama Afrika ezidlekeni sabantu abasiphuca umnotho ezidlekeni somama abahluphekayo abosumbile ezitradini kodwa ama Oppenheimer nama Roberts banestimela sabo sodwa asisimuntu emsebenzini asenzi lutho olunye sibahambisa kuphela bebuka izintaba zeKapa bebuka izintaba zeWestern Cape usuku nosuku bephuza iwayini be-enjoy ukuthi how much they have oppressed the black skin how much they have destroyed our life how much they have conquered the African continent ukuthi African continent ikwazile ucindezelwa ngabantu bakufika nalizavuma sabhawa obabamkhulu bethu bathi bona salwa salwela uthubandlululo kodwa ngibona mina babeyilwa mina ngifikile emnyomuhle emuseum obaba babehlola amapipi lapha wakufanele bengazali bevele basiyeke sife ukunoma siphilele ukuthi sithola umlando ukuthi babencetheza bencetheza phambi kwabamhlophe where are we and where are we going as a black people ngisho ukuthi mina njengamanje ningizimu Afrika ngithi njengamanje ngikhuluma mina ngiphatha ukwazi izitha nina niyakhonkoda nilema yonke into esiphila ngayo siningizimu Afrika iphethe